uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngiyacela sikhuleke. Baba wethu ongcwele, ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu siyabonga Baba wethu ongcwele ukuba usigcine nangalo lolu suku. Siyabonga Nkosi ukuthi umusa nesihawu sakho kusha zonke iy'nsuku phezu kwempilo yethu. Enhliziyweni Nkosi kuyavuka ukuthi nakuphakama nokujula nani akukho kuyosihlukanisa nothando lwakho. Kungalokho-ke Nkosi siza njalo kuwe, ngoba wena uyithemba nenqaba yethu. Lithi izwi lakho ngumbhoshongo ophakemeyo, olungile ubalekela kuwe ebeselondeka. Kungalokho-ke Nkosi siza, ngoba wena uNkulunkulu ophezu konke, akukho kwavela ngaphandle kwakho. Siyakubonga Baba wethu ongcwele, udumo lwakho nesibongo zifanele wena wedwa ohlezi ekukhanyeni okungesitheke, onkazimulo yakhe igcwalisa umhlaba. Siyabonga Nkosi elungileyo, siyabonga Mdali wezulu nomhlaba. Siza kuwe-ke ntambama ukuba Nkosi sizwe ukukhuluma kwakho. Sivule izindlebe-ke zikamoya size sizwe lokho umoya wakushoyo emabandleni. Sivule Nkosi izindlebe zikamoya kuze kuthi ingqondo yethu ithotshiselwe ekulalelweni kwezwi lakho. Sihole-ke Nkosi ngeqiniso lakho, ngoba izwi lakho liyisibani nasey'nyaweni zethu. Nkosi izwi lakho futhi libukhali kuney'nkemba zonke ey'sikanhlangothi zombili, ukuba lihlukanise izizindlo nemicabango. Nkosi linamandla ukwaphula ngisho imisedari yaseLebanoni. Linamandla Nkosi ngisho ukuphunzisa amacebo omubi, ngoba liphuzisa izimbabala. Siyabonga Nkulunkulu wethu, udumo lukufanele nesibongo zingezakho. uJesu Kristu uyinkosi. Libiyele-ke Nkosi izwi lakho lingabi nakuphazamiseka emkhathini. Nkosi, ngoba sesezwa uDanyeli esemkhulekweni, ingelosi ifika ithi wezwakala ngosuku lokuqala kodwa yavinjwa emkhathini. Siyakuqalekisa, siyawushisa umkhathi ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Awunamandla phezu kwezwi lakho Nkosi. Sibiyele-ke Nkosi sazolalela uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu Baba ngethuba sipha lona lokuthi nje sithole lo mzuzwana sikhulume iy'ndaba zakhe emhlabeni. Ithuba elinjengaleli liyaphela, liya ngokuya lincipha. Kungumusa bazalwane ukuthi thina sisaliphiwe. Kungumusa ukuthi sisavulelekile ukuthi sihlale kanje sikhulume, sifake ngisho naku-social media, imidiya ekhontrolwe emkhathini. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Singayaphi uma singasuka kuye? Namhlanje-ke bazalwane sizokhuluma ngetshe legumbi, the cornerstone. Sizofunda laphaya kuMathewu, kuMateyu uchapter 21 verse 44. uJesu Kristu uyinkosi. Sisavula bese siyafunda-ke bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi, kufundeka kanje. Verse 44 asawuvulile lithi, owayo phezu kwalelitshe uyaphohlozwa, kepha yilowo nalowo eliyakwela phezu kwakhe liyakumcolisa.
ngicela ukuliphinda. Owayo phezu kwalelitshe uyaphohlozwa, kepha yilona lowo eliyakuwela phezu kwakhe liyakumcolisa. Sikhuluma ngalelitshe legumbi elikhulunywa ngalo lapha ngenhla khona Mateyu 21 verse 42 lithi-ke ivesi uJesu wathi kubo, anizange nifunde yini embhalweni ukuthi itshe abalinqabayo abakhi lona laba yinhloko yegumbi, lona lavela enkosini, liyisimangaliso emehlweni ethu na? Leli vesi elikhothwa inkosi uJesu la silithola laphaya kuMahubo 118 verse 22. Amahubo 118 verse 22 elifundeka kanje, itshe abalinqabayo abakhi selaba yinhloko yegumbi, lona lavela kuJehova verse 23, lona lavela kuJehova liyisimangaliso emehlweni ethu. Inkosi uJesu ikhotha lelizwi iyahlanganisa uverse 22 no-23 ka-Isaya, iyalikhotha njengoba ethi nje, anisakhumbuli yini, anizange nifunde yini embhalweni? Ukhotha izwi elilapha ku-Isaya ukuthi itshe abalinqabayo abakhi lona selaba inhloko yegumbi, i-cornerstone. Ukhuluma ngaye, leli zwi likhuluma ngayo uqobo uNkosi uJesu, ngoba yena uyena owalethwa, inkosi yaliletha lelitshe, yamletha la emhlabeni, kodwa thina abantu samdelela, samthuka, waze wayobethelwa esiphambanweni. Sisenza konke okuphambene nalokhu uNkulunkulu Baba yesiyale ngakho. Imithetho eyishumi siyiphula nje yonke, ngamunye ngamunye siyibhubhudla, siyiqeda, siyiphula. uNkulunkulu Baba waletha inkosi uJesu ukuthi izosihlangula, izositakula. Lithi izwe silifundayo namhlanje, uma ngabe uwela phezu kwalo, ake ngilifunde njengoba linjalo. U-44 uthi owayo phezu kwalelitshe uyaphohlozwa, kepha ilona lowo eliyakuwela phezu kwakhe liyakumcolisa. Isho ukuthini-ke le ndaba, bazalwane? Inkosi uJesu iyidwala, iyitshe abalenqaba bakhe, kodwa uma ngabe uziletha kuye, uzithoba, uzilahle ezinyaweni zakhe, unjani, udabukile emoyeni ngezono zakho, uyakulungisisisa. Uma ngabe ekuphohloza, enhlizweni yami kuvuka nje indaba leya lapha kwizenzo, lapho uJesu wathatha khona izinkwa, wayihlephula, wayibusisa zanda. Kusho ukuthi uma ngabe uya enkosini uJesu, udinga ukuthi akuhlephule, akuphohloze, akuhlephule. Yikhona ezokubusisa, yikhona ezokwandisa kuwena izipho zonke zomusa ezivela kuyena. Ngikhuluma nangamandla, ngikhuluma nangenkazimulo, ngikhuluma ngothando, ngikhuluma ngokukholwa enkosini uJesu, ngikhuluma ngazo zonke izinto ezinhle asipha zona. Uyazi ukuthi ukunqoba nje ukodwa, uhlala ubekezele esimeni esingesihle, kodwa ulokhu ushilo ukuthi uJesu Kristu inkosi, kuwukunqoba, bazalwane. Usuke uphohlozekile lapho, usuke sekuhlephulile. Ngiyakhumbula ukuthi ubaba uMphawusela uvame kusho ukuthi vuma ukuhleshulwa. Uma ngabe sesihlabelele sithi noma ngabe indlela iya eGolgotha, ngiyoya nawe Nkosi, yayingelula indlela
eyayiye eGolgotha. Kwakubiza ukushaywa, kwakubiza ukukhafulelwa ngamathe, kwakubiza umqhele wameva, kwakubiza ukuthukwa. Uma ngabe sivuma sithi sizohamba leyo ndlela, sisuke sesiphohlozekile, sisuke sesizidelile, sisuke sesendlalile ukuphila kwethu phambi kweNkosi. Ngizonixolela abazalwane, izwi lami liyanyamalala, angazi noma it's through emotion. Uma ngabe ususidelile waya-ke leli tshe kuthiwa-ke liyakuphohloza, leli tshe liyakucancatha. Lithi izwi likaNkulunkulu Baba, sesivivinyekile, siyophuma sinjengegolide elicolekile. Kusho ukuthi uma ngabe uphohlozeka, udlula ngisho ehlane, udlula kuyo zonke izimo zempilo, nenjabulo ibe khona, nokuthula kube khona, ngoba phela ukuthula sikuphiwa uyena. Akuphi ukuthula, sizwile ukuthi isithelo sokulunga siwukuthula. Nge-weekend enhlazatshe kuye kwavuka lowo mbuzo ukuthi kuyini ukulunga, kwathiwa ukuthula. So inkosi kuphela ekwazi ukusipha lokho. Uma ngabe-ke siya kuyona leli tshe, bathi belinqaba abanye, kodwa thina siyozilahla phezu kwalo. Bathi abanye belidelela, thina sibe sizisa kuwe. Ngicabanga ngikubuye indaba kaPetro lapha kuyizenzo, lapha uPetro wayethi izenzo yini noma uJohane, angisazi ukuthi lapho uPetro wayethi singayaphi iNkosi ngoba amazwi onke okuphila akuwe. Or kuJohane 6 uvesi 68, uSimon Petro wamphendula wathi, Nkosi, siyakuya kubani na? Amazwi okuphila okuphakade akuwe. Uma siya kuye, asikwazi ukuligwema bazalwane leli tshe, asikwazi ukulibalekela ngoba kunesijeziso ukulibalekela. Leli vesi esilifundayo liyaqhubeka, yilona yini? Yebo, yilona ukuthi leli itshe abalinqabayo abakhi lapha ngendlela lithi owayo phezu kwaleli tshe uyaphohlozwa. Sesikhulumile ngokuphohlozwa, kepha lowo nalowo eliyakuwela phezu kwakhe liyakumcolisa. It will destroy. Uma ngabe ungafuni ukuwela phezu kwalo, lona kube yilona eliwela phezu kwakho, liyakugaya, liyakuchoboza, liyakucolisa, ube umcaba, iphele indaba yakho. Kusho ukuthi uma ulinqaba leli tshe, ukubhubha kumile kuwena, uyabhubha. Uma ulinqaba leli tshe, kuyaphambana nokuthi uthole ukuphila okuphakade uma ngabe uwele phezu kwalo. Kodwa lona maluwela phezu kwakho, kusho ukuthi wena unempikisano nalo. Wena awufuni ukuthi uzithobe kulona, lona uzobhubha ngoba kusho ukuthi wena awufuni ukuzidela, awufuni ukuhlukana nezinto zakho, awufuni ukuhlukana nomina, awufuni ukwehla, awuziboni uphila impilo yobuKristu, awuziboni ungena kuleli gumbi elinaleli tshe, awuziboni wena wenza izinto eziwubuwula, ngoba phela ukukholwa ukuwubuwula kwabahlakaniphile. Wena awuziboni nje, awuzibali nesula. Kusho ukuthi ukubhubha kuwena ku-imminent, angeke ukugweme uma ngabe ungafuni ukuzithoba. Uma ngabe ungafuni ukuthi leli tshe uwele phezu kwalo, ubese uyaqina, ngoba uma ngabe phela sibambelele edwaleni, sithola amandla, siyaqina, noma ngavuka iy'vunguvungu noma iziphi, noma uhlobo luni lwesivunguvungu, noma ngabe kuza namatshe, noma ngabe kuza nemvula, noma ngabe kuza nomoya, isiphepho,
Kodwa iqiniso, uma ubambelele edwaleni angeke ulisuke, ngoba idwala alifani nesihlahla. Idwala aliphuki uma ngabe kufika umoya onamandla. Idwala aliqephuki noma ngabe kufika amanzi anamandla. Idwala alinyakazi noma ngabe kudlula isikhukhula samanzi. So uma ngabe-ke leli tshe thina siwela kulona, siyabambelela ukuze singakhuphuki, ukuze singangeni engozini. Kodwa once laginqikela kuwena, ayikho into ezophuma. Bazalwane, ake siqaphele, kusibiza ukulalelisisa, kusibiza ukuyenza intando efunwa idwala. Kubiza nje ukuthobeka, ukuyithoba, ngoba uthi lapha kumaHubo 23, ngingumalusi omuhle. Uma usuzile kuyena, uzokwelusa kahle, uzokuholela ngisho emanzini okuphumula, uzobuyisa ngisho umphefumulo wakho. Lapho wena usuthi nje awukuphelile ngami, yena uzokunikeza amanzi okuphila. Kubuya nje ukuthi uma ngabe ngesikhathi kunesifo kwakuthiwa ikholera, kwakungagijinyelwa ukuthi abantu banikezwe ukudla ngoba besuke bekhishwa izisu. Kodwa kwakwaziwa ukuthi kufanele bathole le soroli ezoqala ibuyise izakhamzimba kuqala, ngaphambi kokuthi umuntu usenganikezwa ukudla. So nathi iNkosi uJesu isipha isoroli, isipha ihlumelelisi mzimba ukuthi siqhubeke sibambelele. Asiphe amandla, asiphe ukukholwa, asiphe ukwethemba, asiphe ukubheka kade, asiphe ukubekezela, asiphe uthando, asiphe konke esikudingayo okuyizakhamzimba kamoya, ukuze-ke phela sibe namandla okuzabalaza njengoba kushiwo kwabaseFesu, size singayishiyi ngisho indawo yethu ngoba phela sibambelele. Bazalwane, leli zwi liyangimangalisa kakhulu ukuthi thina senzelwe okuhle kangaka. Simele nje okwethu ukuthi sikuvumele ukuthi sichotshozwe, silungiswe, sixhozwe, simiswe kahle, senziwe kabusha, njengoba kushiwo kuJeremaya ukuthi uma wehlele endlini yombumbi, umbumbi uyabumba, asakhe isitsha sonakala, aphinde aqale phansi. Ithi-ke iNkosi uJehova, ubengenze yini kanjalo kuthina? Siphiwe ithuba lesibili, noma ithuba angazi lesingaki, ngoba uthe lapha ezwini lakhe wathi uma umuntu ekona umthethelele ka7 ephindwe ka7. That is a lot, kuningi kakhulu. Kusho ukuthi naye uyasithethelela. Bazalwane, yikho siphiwe ithuba lokuvuma izono, ngoba izono zenza kaningi. Mhlambe ngosuku wenza izono ey'ningi, kodwa unikezwe ilungelo lokuzivuma zonke. iNkosi ikukhumbuze one by one, uvume. Uthi uma ngabe kuwukuthi inhliziyo yakhe iyachobozeka, uzilahle, uzivume. Kodwa uma ngabe inhliziyo yakhe iqina, leli tshe lizokugaya, lizokuchoboza, uzolahlwa nokulahlwa. Uzobhubha, ukubhubha kwenyama nomphefumulo. Bazalwane, siyaxwayiswa namhlanje, leli tshe abalinqaba bakhi bazokwakha kanjani benqaba i-cornerstone? Asikubheke nalokho bazalwane. Awukwazi ukwakha impilo yakho yokukholwa if you refuse. Uthi uJesu Kristu, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Uma ngabe eyindlela, pho uzohambaphi? Uzohambaphi uma uyinqaba? Uma yiqiniso, uthandelani ukuphila emangeni? Uma ukuphila, ukukhethelani ukufa kukhona ukuphila? Bazalwane, uNkulunkulu uthembekile ukusithethelela. Uzasho lapha uDavide kumaHubo 51, athi inhliziyo eyaphuleyo
leyo uNkulunkulu akayideleli. Uma ngabe wena uzibona ukuthi angihambanga kahle, inhliziyo yakho idabuke ngalokho, ukubheke nje athi ohlabelelayo, ngiyokhumbula iGetsemane engihluphekela. Uma besingake sikhumbule nje bazalwane, iGetsemane ukuthi iNkosi uJesu yasihluphekela kanjani, bese siba nosizi emoyeni wethu uma senza isono, bese siyazithoba siye edwaleni elinguKristu, lisilungisisise, abuyise umphefumulo wethu, asiholele emadlelweni aluhlaza. Nkosi, singaba right bazalwane. Kuhle ukubalekela edwaleni, kuhle ukuphephela embhoshongweni ophakemeyo, size silondeke. Bazalwane, uNkulunkulu wethu uNkulunkulu womusa nothando, kodwa futhi akakuyeki uma uyiphikankani, lize lithi izwi lakhe kolungile uyazibonakalisa naye ukuthi ulungile. Kodwa oyisidlwangu udlwangu uyamhambisa ey'ndleleni zakhe ezinsontsongo. Kusho nje lokho ukuthi siyahlulelwa. Uma-ke seluwele phezu kwakho, usuyahlulelwa, usuyabhubha ngenxa yokuthi uhlulekile nje wena ukuzithoba. Uhlulekile nje uyokhalela izono zakho. Futhi-ke laphaya kwabaseRoma, Romans chapter 9, verse 33, uthi bheka, ngibeke eSiyoni itshe lokukhubekisa nedwala lokuwisa, nokholwa yilo akayikujabha. Ongakholwa yilo kusho ukuthi konke uyajabha, ngoba kwathina esikholwayo leli tshe lizosiqhuzula uma singahambi kahle. Kwathina esithi siyakholwa, leli dwala lizosiwisa uma ngabe singabambelele kahle. Kodwa-ke ongakholwayo kusho ukuthi uzojabha ngoba yena uzobhubha nje, akukho okunye. Lize lisho izwi lakhe lithi ayikho insindiso ngomunye. Kulapha kuZenzo 4, verse 12. Athi ayikho insindiso ngomunye, ngokuba alikho futhi elinye igama elinikiwe ebantwini esimele ukusindiswa ngalo. uJesu Kristu uyinkosi bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi. Sengathi besingakhetha kahle-ke, sikhethe ukuwela edwaleni. Yazi ukuthi ukuwela edwaleni akunzima uma ngabe uzokhumbula iGetsemane, ngoba uyakhona. Athi lithi izwi, inhliziyo ephukileyo nedabukileyo uNkulunkulu akayideleli. Athi umnikelo uNkulunkulu awufunayo yiwona lo mnikelo wenhliziyo echokozekile, khona ezoyiripheya. uNkulunkulu bazalwane uzathi uyalimaza ebese yapholisa. Ngesikhathi usalimazwe yizono zakho, yena ukhona ukuthi akupholise. Athi-ke ungumalusi omuhle. Athi izimvu zami ziyalazi phi izwi lami, nami ngiyazazi. Bazalwane, singasuka kuye siyephi? NjengoPetro, njengoba esho ethi amazwi okuphila okuphakade akuye. Asibalekele ukuthi idwala luwele phezu kwethu. Ake sihlukane nje nendaba yempakamo. Ake sihlukane nje nokuthi eyi mina ngeke ngikwenze lokhu. Hhayi, kodwa senenza kakhulu. Khona omunye umdumiso oke washo njalo kwi-podcast yakhe, wathi nje hayi sikhathele yini. Kusho ukuthi ukhathele ukuphila umngcwele. Uthi ukhathele ngabazalwane abakhuluma ngokugqoka indwangu, dress modesty, abasho umphefumulo. Indwangu ayinalutho, indaba isemphefumulweni. Angithi iNkosi uJesu yena uqobo ukhuluma ngokuthi okungenayo emlonyeni akubulali, ngoba kungena kudlule kuyophuma ethoyilethi, kodwa okuphuma okuqubuka enhlizweni ikhona okuyingozi kakhulu, ikhona okuphumela ngaphandle kubonwe ngabantu. Uma ngabe-ke okuphumela ngaphandle kuwena kuwukuthi fana nezwe, okuphuma ngaphakathi kuwena kuphumele ngaphandle
kube ukuthi hamba nqunu. Okuphuma ngaphakathi kuwena kubukwe yizwe, kube ukuthi awulihloniphi izwi likaNkulunkulu, awumthobeli, awumlaleli, awuyenzi nentando yakhe. Kuyini lokho bazalwane? Ngoba phela ukulalela wenze intando kaNkulunkulu Baba, uhambe ezinyathelweni zeNkosi uJesu, ulalelisise umoya oyingcwele, uholwe umoya oyingcwele ezenzweni zakho zonke, ubike kuJehova indlela yakho yonke, uze ulethe ngisho ama-plans akho, ulethe ngisho imisebenzi, uzoletha miphi uma ngabe ephuma ngaphakathi kuwena iphambene. Hhayi bazalwane, ngiyabheka nje ukuthi ngempela bengathi besingawela kuleli dwala, ngoba leli dwala liyaziwa na izitha zethu. Sike kuke wakhulunywa ngale kakhulu kuGenesise ukuthi izitha zethu nazo ziyalazi idwala lethu, elethi idwala alifani namanye amadwala. Ingoba leli elethi idwala uma ike lawela phezu kwakho liyakuchoboza, liyakugayisisa. Kodwa uma ngabe ngoba izwi likaNkulunkulu Baba liyasho ukuthi mesabeni lowo onamandla okubulala maqeda aphose esihogweni. Athi uDavide kungcono ukuwela esandleni sikaJehova, kungcono ukuwela kuleli dwala bazalwane, kungcono ukuwela phezu kwalo kunokuthi lona lize liwele phezu kwakho. Ake siyicabangisiseni le ndaba sisazokhuleka, siyicabange le ndaba ukuthi ngempela ungafuna ukugayeka noma ungafuna ukubambelela, kukuwena ukukhetha. Lithi izwi likaNkulunkulu, imbewu ifakwe emhlabathini ife kuqala, kuyima kuzophuma isithombo. Uma ngabe wena ungafuni ukuchotshozwa ufe, ungafuni ukuwela kuleli dwala ufe, bese uzalwa kabusha, uzilahle edwaleni, ubese uyavuka, kusho ukuthi uzofa. Ukufa kwangempela kusho ukuthi wena uwelephi? Emhlabathini onameva. Ake siphumeni bazalwane, ake sicabangisiseni. Kungcono ukuwela edwaleni, kungcono futhi ukungena emboshongweni ophakeme, khona usizolondeka. UJesu Kristu inkosi. Ngicela sikhuleke. Baba wethu ongcwele, egameni leNkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga Baba wethu ongcwele izwi lakho, sakhe ngalo, sikhulise ngalo, sisize ukuthi simelane nanoma iziphi izimo. Nkosi, siyazi ukuthi izimo esingena kuzona ngesinye isikhathi size sicabanga ukuthi uye wasiyekelela ukuze usivivinye, kodwa iqiniso lithi uhlezi ukhona. Siyabonga Nkosi ukuthi ku-Isaiah 41:10 uyasiduduza ukuthi singesabi izimo esibhekana nazo ngoba wena unathi. Siyakholwa, siyakwethemba, siyakuthanda, sakhe Nkosi usilungisisise njengombumbi, usibumbe kabusha. Siyabonga egameni leNkosi yethu uJesu Kristu ophakemeyo. UJesu Kristu inkosi. Qhubeka nathi-ke Nkosi ohambeni lwale ndlela sisahamba emhlabeni. Zikhona izimo, zikhona iy'nhlupho, zikhona iy'ngqinamba, zikhona ama-challenges, kodwa wena siyanqoba nokunqoba ngayo wasithandayo. Siyabonga Nkosi, singasuka kuwe siyephi ngempela. Izethembiso zakho zingiyebo futhi zingu-amen. Hambela yilowo nalowo ngezwi lakho nangomoya wakho oyingcwele. Hambela nalowo nalowo emakhoneni onke omhlaba, ezizweni zonke. Ubonelele izimo zethu sonke, usiphe amandla afaneleyo nalingeneyo yilowo nalowo, ngoba uthe nezwini lakho awusilingi ngokungaphezu kwamandla ethu, futhi kanye nokulingwa wena uqokwe letha indlela yokuphepha, wathi uyalimaza uphinde upholise. uNkulunkulu omangalisayo, uNkulunkulu ophezu konke, uNkulunkulu ongamele umhlaba. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi.
Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, indodana yothando lwakhe uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi, bazalwane. Amen.